Sanibona South Africa, igama lami nguMelisizwe ngobongumusa ngokwaMnomiya. Ngiqhamuke Friday la ngiqhamuka khona kwesenkosi uXulu, uMsiyane, uXabhashe, uDondo Makhathini waphutha njenge coach basonkophe nkopha ilingani nganza bafukazana. Kwase uthi induna engiphethe uSabelo wakaMadela uLingode. Lapha ya Eskomplaza njengamanje sengigijime ngayo kwamaphumulo. Afika ngena khalatha, angena enduneni einsizwa. Ngandena kuAli uNdukuzempi. Awu mfoka mgube madoda. Athi ubani kulungile ngizozwa ngayisabona ba. Ngiyabingelela mfoka Mnomiya, ngiyathemba uyaphila bhuti, bese ngibingelela ababukeli emakhaya. uAli ke lo igeza la kaMgobe ngidabukale njengoba usushilo. Hayi akuphelele ngeke akuphelele muzongirobha. Ngifuna khona lezi ibongo ezithi angazi injani umnye sibhamu unjani awuza khona lapha umnikeze isibhamu. Umenyeza imfene unjani isibhamu unjani? Cha mfowethu angizazi vele lezo yisho. Kulungile ka size ngifuna lezi zakwamGube lezi wama SAP lezi we kambe uyini elinye iqembu okulona igeza kaMgobe khona lapho osenza khona nolokuza noCefuza awusenza noCefuzile. Ungasebenzi naye. Ke mina ngishithile phela. Khona leli gama leli kulungile asikho lapha silala isikhona. Baba uMgobe njengobaba osekhulile endimeni, njengobaba okade abakhona endimeni, eqhamuka ubaba uAli, eqhamuka igeza la kwaMgobe, kuqhamuka ama SAP, behamba ngayo yonke indlela, behlangabezana nezinkinga. Uqale nini emculweni? Emculweni ngiqale ngonyaka ka2001 ukungena nje ngexile emculweni kaMaskandi la ngakhipha khona ialbum yama SAP yokuqala iyayithi Intandane, okuyiyona esaqala ngayo nje ukuvela kubantu. Ngihamba nocela zimnike umfoka Mtshana. Ucela zimnike ngibabani siqevuzile nocela zimnike ngiyaxolisa neza babukeli imini engiphambanisile yebo. So nje ngakhuphuka ke nje njalo kuze kuzofika manje ke lokhu ngayibaba emculweni kaMaskandi. Inkinga ke zona zikhona mfowethu ngokuhlukahlukana. Into nje engingayisho kakhulu ngathi umsebenzi lo siwenzayo womculo kaMaskandi udinga kakhulu uthando, udinga kakhulu inhlonipho, udinga kakhulu ukuthi usihloniphe futhi nawe ubahloniphe futhi nabalandeli bomculo kaMaskandi. Nawo wonke nje umuntu osondelene nomculo kaMaskandi kubalekile ukuthi umhloniphe, kanti futhi ke wonke umuntu nje ophila ezweni kubalekile ukuthi umhloniphe ngoba abantu babelungu ngithi njengoba siculela bona mawunyathele bona kusho ukuthi sosefana ukuthi unyathela umlungu wakho. Uyazi ke nawe mawunyathela umlungu wakho ukuthi kwenzekani. Ubaba uAli kuthiwa uyinduna yensizwa kwamaphumulo, kuthiwa ulida insizwa. Ukuhlanganisa kanjani umsebenzi ukulida insizwa nokuba umculi? Kahle mfowethu leli lokulida insizwa angazi ukuthi lengilamathela kanjani. Cha, angiyilidi insizwa la kaMaphumulo. Ngiyinsizwa nje ebakhona kodwa phakathi kwezinye insizwa mangabe zihlangene insizwa. Shuthi ke mhlawumbe ukuthi ngiyinsizwa egqamile. Mhlambe ke ezinye insizwa sezingibone mhlambe njengomuntu ofanele ukulida. Cha, ngilida nje ngapha eqenjeni lama SAP kwezomculo. Insizweni ngoba angiyena lo muntu mhlambe oyicwasayo insizwa zakubo, ngumuntu oyithanda kakhulu insizwa zakithi kaMaphumulo. Mangabe ngisekhaya ingekho into engibhizi ngayo, kukhona into eyenzakala ehlanganisa insizwa ngisuke ngiphakathi kwazo. Njengomuntu osekhulile kuyenzeka mhlambe ngithole ngiba phambili einsizweni, kodwa hayi ngoba ngisuke sengiyileda. So ukuthi nje mhlambe ke ngoba ngikhona mhlambe siyalekelelana namaleda mhlambe ucontrol leso simo leso seyenzizwa, kodwa cha akumina oyiledayo. Bakhona abaholi mana baba uMgobe musungirobha umjikijelwa mayithi asambe sibali asambe nduna yamensizwa abantu ayithini lapha. Angithi mfowethu uyazi ukuthi nangapha emculweni sinamakhosi. So ke ayikho ke inkosi ebusa ngaphandle kwenduna. Mhlambe umjikijelwa wekhuluma ngokuthi mhlambe ngiyinduna ngapha emculweni kaMaskandi, hayi insizweni mhlambe zakithi kaMaphumulo. Mhlambe kwakuyidlaliso nje lezi njengoba wazi na ukuthi emculweni kaMaskandi sibuye sidlale ngokuthi khona amakhosi. Siyazi ukuthi amakhosi phela awakazabusa ngaphandle kwenduna. Wayithinta le yamakhosi uyithatha phi lento ukuthi ufike uzobeka inkosi kwaMaskandi? Sakubona emabhidu beka uma yogurt. Cha
mina umayogathi kahle kahle abantu abangizwanga kahle. Mina angimbekanga umayogathi. Mina ngamukela. Ngathi mina ngiyamemukela kule industry sikuyo kaMaskandi. Yabo. So ke ngimphathele isipho esithile. Yabo. Yebo, so kumukela. Esasibhala ukuthini? Sasibhala ukuthi ngiyamemukela. Sasingabhala ukuthi King of Maskandi. No, sasingabhala ngikhuluma iqiniso. All right. Ngikhuluma iqiniso cha. Mina ngamemukela. Yebo. Okay ke uma ugathi ke ngokuzizwe esekhaya. Ya wesefila njengenkosi. Mase kusho wena ke useyinkosi mina ngangeke ngisho ukuthi hayi mawugathi awuyona inkosi mina ngakwemukela. Yena kusho kwamjabulisa ukumukelwa yimina njengengqwele endala so wafila njengenkosi. Usho ukuthi uJohn Mayogathi akayona inkosi. Cha ngisho njalo. Angisho njalo phela njengoba esezewashwa ukuthi uyinkosi na usebezathi ezithile ayibekayo ezimenza ukuthi athi uyinkosi yabo so angeke ngize ngithi mina akayona mina nje ngiyihlalele nje la ebuduneni bami angibangisani namuntu amakhosi awabangodwa hayi ke uqedile uthi uyihlalele ebuduneni bakhe akabangisani namuntu njengamanje sila ngicela ukubuza baba Mgube umsebenzi wakho ogcina ukukhipha manje ukuhambela kanjani sesisesigabeni la esidlala khona online uyakhumbula ukuthi sike sadlala ama record sadlala ama cassette sadlala ama CD sadlala ama USB kodwa manje sesigcile online umsebenzi wakho uhamba kanjani mawuqhathanisa nalezi zikhathi waqala ukukhipha kade udayisa yonke ngalendlela obudayisa ngayo ngingasho ukuthi uhamba kahle kakhulu umsebenzi wami online mangoqhathanisa nalezi zikhathi ngoba lezi zikhathi sasithengisa ama cassette nama CD excuse me so ingakabikho into yokuthengisa kumculo online kwakusilimaza kakhulu ke kakhulukazi ukudayisa kwama CD ngoba ayebonakala euvanzi kakhulu emgwaqweni ethengiswa ngokukhoshwa ngokungekho emthethweni so kwakusilimaza kakhulu ke lokho kwakwenza ukuthi sigcine singayiboni kahle inzuzo esiyenzayo so online cisho ngingasho ukuthi kufair yabo mangabe ngingadayisile ngiyazibonela mina online izibalo sengibekaphi mangidayisile futhi ngiyakwazi ukuyibonela ukuthi izibalo sengibekaphi noma ke umculo wethu thina njengama legend kungakafika esigabeni mhlambe sokuthi sesingasho ukuthi sesi-happy online umculo wethu sesiyabenefita kakhulu ngawo ngoba bawungabheka kakhulu online abantu aba-understand kakhulu ukuthengwa komculo online abantu abasha kakhulu yabo igenge lesema-university nabantu nje abasebasha abasebancane abanye othola ukuthi sacula thina bengakazalwa yabo abanye mhlambe abasazi kahle yabo kodwa ngoba phela sikhona silokhu siyaqhubeka futhi siyayimaketha sinethemba lokuthi bazogcina besazile bonke kodwa laba abasaziyo ngisho ukuthi kuhamba kahle kakhulu bayawuthenga umculo wethu nalaba futhi abasakhula ngiyacabanga ukuthi bazogcina bengenile ekutheni bewuthenga umculo wethu ngendlela ezosenelisa nathi sikwazi ukushaya amamiliyoni ngamaningi njengalabo abanye abaculi abafike ngemva kwethu yabo usekule amamiliyoni baba Mgube mawuyibuka le amamiliyoni iyawugqugquzela umculo noma iyawubulala cause ngingahamba ngiwumculi ngevoice yami ngifike ngiyiculele ngicula into engena meaning ngokuthi ibisivele ishaya imiliyoni leyo nto mawucabanga iyawulekelela umculo noma iyawulimaza iyawulekelela ngasesayidini le business kodwa ngasesayidini lobuqotho bomculo kaMaskandi bukhona la uthinteka khona kabi umculo kaMaskandi uyalimala ngoba umculo kaMaskandi manje usuthengisa kakhulu ngiyacabanga ukuthi abaculi abaningi mhlambe nje ubona ngazuthi thina abaculi abadala mhlambe asiwashayi kalula amamiliyoni thina sisacula ukuthi umculo kufanele ube nomlayezo othile olethe ebantwini yabo kanti abaculi laba abasha abasupportwa kakhulu ama2K abagxila kakhulu ezintweni ezakhayo bacula noma ngane sebebuka kakhulu izinto ezitrend ku TikTok besebenzise sona mangabe bekhanda ingoma kakhulukazi umjolo utshwala ukuyilawula izona zinto abayisebenzisa kakhulu lezo okuyizinto thina njengabantu abadala okungelo ukuthi sicule ngazo ngoba thina sikholelwa ekwakheni so mangabe sesicule thina ngezinto zokwakha uthola mhlambe ke imilayezo yethu iba deep for ama2K uthola mhlambe ke umculo wethu awusawunaka kakhulu agxile kakhulu ekuthini hey sithethekile seyitho umjolo hey besiyokhuza mhlambe kwaze wasa hey kumnandi ukuyiphatha akekho umuntu ozongitshela yabo izinto ezikanjalo yabo izona zinto ke esingathi ziyabasebenzela kakhulu beshaya amamiliyoni ngobuningi zibasebenzela ke esayidini le business kodwa esayidini lokukhulisa
umaskandi nokwakha ingqondo zabantu nokubakhulisa abantu nokubasiza nje engxakini abanazo mhlambe sibaphe imbono ngoba umculo unikana imbono uyeluleka wenza yonke into ingakho kuthiwa ukudla komphefumulo yabo so thina sisacula ukudla komphefumulo so intsha ke ngoba ngingayithatha ngokuthi iningi layo ayikakayiqondi impilo ukuthi impilo kahle hle ifunani impilo ikhandwa kanjani mhlambe kuba nzima ukuthi mhlambe bowunake kakhulu umculo wethu ngoba usuke thina sicule ngezinto ezibalekile yabo intsha ithande ngathi ungacula ngezinto ezingabalekile kakhulukazi umjolo ngibona ngathi wona odla ubhedu kakhulu entsheni bayayithanda kakhulu ingoma ezikhuluma ngomjolo so okungelula ukuthi thina njengoba sibadala sigxile kakhulu engomeni ezikhuluma ngomjolo ngoba thina masizokhuluma ngomjolo sizokhuluma ngomjolo ngokwakha mhlambe kube nezinkulumo engathi ziyawugxeka umjolo masugxeka thina umjolo intsha ngeke ize isinake thina ngoba uyinto enhle kiyo yabo so ke sifike kuphambane lapho usekhulumile ubaba umfowamgube wakhuluma wageqa amagula njengamanje angifuni sivale lenkulumo singayithintanga le kunensizwe efikile ezabantu hayi ngiyibone kunto encane yafika yathi ngiyasho nje lensizwa uphumelela umfokamgube umfokamgube uphumelele impela indodana yami yokugcina ngiyacela nje kakhulu abantu ukuthi beyilandele lapha epageni layo lithi phumelela ndodana beyifollowe laphana na ku-Instagram futhi beyifollowe insizwa nje esencane kodwa engibona ithalente elisimanga nami kiyo engicabanga ukuthi mayingakhula inje ingadeliver okukhulu ebantwini mhlambe mina engihlulekile ukukudeliver ngendlela eqala ukuveza ithalente incane ngakhona njengoba ngikhuluma nje inominatiwe lapha emncintiswaneni wenkomo nezimbuzi lapha kuSomnandi Foundation siyacela nje kakhulu futhi ukuthi abantu beyivotele lensizwa ngoba iqhathwe nezinkakha zikaShameni kanti isencane ina 7 years iqhathwe nezinsizwa eyineminyaka mhlambe kusuka ku30 kuya phezulu kuya ku40 something so ngiyamcelela nje umfana wami omncane ukuthi bemvotele akwazi nathi mhlambe kube khona inombolo aphuma kiyo ukuze akhuthale umfana ngoba usemncane akhule enokuzethemba okungaphe kwalokho anakho ngoba kuyamangalisa ukuzethemba kwakhe ngendlela amncane ngakhona kodwa ngicabanga ukuthi nani nje nimbone mayephakathi kwabantu ephambi kwehlwela ukuthi usizwa kanjani so mengase mhlambe kube ukuthi le competition mhlambe ayikho inamba aphuma kiyo izingane ziyashesha ukudumala mhlambe kungenzeka abe nokulimala emphefumulweni egcine selahlekelwe ukuzethemba kanti sengibonile nezo futhi ngiyacabanga ukuthi selibonile ukuthi ikhona into kulomfana so ngiyacathi nimkhuthaze ngokuthi limvotele uvotwa kanjani uvotelwa kanjani uphumelela yipi i-alphabet kaphumelela uphumelela i-alphabet yakhe nje njoba kuphumelela nje uPL yeah uthola uPL hayi no sizoyilungisa kulungile sizoyilungisa leyo kodwa uyavotelwa uphumelela sizoyisheka kahle ngoba into yakhona ngicabanga ukuthi ithunyelwe kahle ebusuku namhlanje ukuthi ke nami iqona ukuthi ngibhiza ngingayibheki kahle kodwa mangizokhuluma ngama-alphabet njengoba uphumelela nje phela i-alphabet yakhe iqala ngo-P kodwa ke ngisazoke ngishekhe kahle nami ukuthi kahle kahle uvotwa kanjani bese siyabanikeza abantu i-information e-right ukuze amavote engalahleki no sizoyilungisa le senzela ukuthi ikwazi ukuqonda uphumelela kodwa uyavotelwa niyamazi umfana omncane niyalazi ukuthi try yini labantu abatsakayo isakane sethu noma ngizothi yini esikhona njengamanje uyavotelwa inamba ithi 44447 i-alphabet yakhe nami ngabe isho ngayo ngizoyi-double checka bese ngiyifaka la ngenzansi uze kwazi ukuthi ukuyibone nikwazi ukumvotela usemncane 7 years ulo muntu usuke saphila impilo yokuqala kunempilo ke ephila umuntu ziba u4 noma zibe 3 kodwa yena usaphila le impilo yokuqala baba sesikudedela ikuphi ongakudlulisa ebantwini abasha nginibonile ninoba Mthokozani Langa nahlanga noba Bushwi nenza ama legend ubani ofike nalo mqondo lo cha engingakusho nje mfowethu ngathi kubantu abasha kubalekile ngempela ukuyiphatha kahle nokuyihlonipha nokuhlonipha imisebenzi ethu esiyenzayo bese ke ngidlulisa futhi ukuthi sine album ke esizoyikhipha yama SAP
ezophuma nge-12. La ngiphinde futhi ngahlala phansi khona nocela zemnike njengoba sike sahlukana ngokusebenza iminyaka sikwazi ukuthi siphinde futhi sihlale phansi sibuyisela abantu into akade beyikhalela abaqala ukusazi ngayo abayilindele ukuthi izotholakala i-album noma ke ushona ungeke usafana ncamashini aloya wakudala kakhulu. Sizamile ukuthi sithi ukuphucula ngoba siyazi ukuthi sekuqedeka abantu abaningi asebekhona manje ababengekho ngalesa sikhathi engicabanga ukuthi ba abantu abasha okufanele ukuthi sibe nazo ingoma zokubadonsa nabo ukuthi besondele emculweni wethu sama SAP bewusupporte. Ama legend ke akhona mfowethu ngeke ngize ngisho ukuthi aqhamuka nomqondo kwabani nama ngazi ngawabona nje esekhona. Ngathi nje kwasukela nje sivakashelene mina noSomnandi noShwi sijabulelene nje sivakashelene kwaze kwafika esigabeni sokuthi ke ngoba mana amaciko ukucula kuyayifikela nihleli ukuthi sicule manje sayithuka nje sesiyiculela yabo sasuke sayiposta ke into esasiyiculile yabonwa abantu basebekuveza ukuthi cha bekakujabulela ukuthi kube khona into esiyenzayo njengama legend. So akhandeke kanjalo ama legend akukho umuntu oye wahlosa wabiza umhlangano ukuthi asenzeni iqembu ama legend. Cha ngasho ukuthi liyiqembu lacelwa abantu ngokubona isiqeshana esithile esincane esasisiculile kodwa nakhona sisicula nje ngokungenhloso sisicula ukuthi nje sijabulelene sivakashelene nje sindawonye sayithula sesicula sasesiposta loyo nto leyo kwazaleka ama legend. Noqili bentithe baze babonakala wawulokhu ubelethi umntwana kanti ubelethi indoda isho njalo ke ayithini ngicela ingoma ma-SAP ngikhumbula ama-SAP yayithi nokuqili bentithe baze babonakala yayilokhu ibelethi indoda ithi belethe umntwana wawungihlupha ungithethisa amacala njalo nje uthi ngiyajola emculweni baba yini bambe para